I personally do not agree with this acronym that represents a Ford. A Ford is not only a beautiful and affordable car, but it is also a strong car in terms of its performance. So where does this come from that you fix or you repair daily? Of course, it beats me. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima lendlela obhalwe nguJabulo P Madlala. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa udweshu. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, new and old subscribers alike. Please feel welcome, loved, and appreciated. I would also like to extend my acknowledgement to our visitors. Please, guys, all of you, stay here and consider this your only home. There are no regrets. Balingani bam nane bafundi, namhlanje siqalisa inkundla yesibili. Sizofunda isigcawu sokuqala, sivule abakaki. Kusehhovisi likaMagqubu, umqapheli unenkulumo ebalulekile afuna ukuyethula. Akalalanga izolo, edla amathambo ekhanda mayelana nalamashobolo amlandelayo. Sivale abakaki. UMagqubu, ngiyathokoza ndodana uma kungukuthi usugcine usuyibonile lenkani yakho ukuthi ngeke kusize. Umqapheli, ukhosi uyangethemba kakhulu baba ukuthi ngingakwazi ukuyixazulula lenkinga esibhekene nayo. Uma ngihlala phansi ngingenzi lutho, igama lakwaGasa lizonyatheleka phansi. Ake ubheke nje, sisanda kuphucwa nethenda yokwakha inkundla enkulu yezemidlalo eThekwini. Yize ngingathandi, kodwa ngiyabona ukuthi sengathi ikhona into okufanele ngiyenze. UMagqubu, ubudoda-ke lobo ndodana. Umqapheli, manje emkhathini yini ngempela okufanele ngiyenze? UMagqubu, kangazi ndodana, kukuwena. Umqapheli, baba, nguwena owangitshela lezi zindaba zokuthwala kukababa. UMagqubu, mina ngangiphendula imibuzo yakho, ngangikusiza nje ukuthi uyiqonde kahle indaba yalela bhokisi. Umqapheli, manje-ke emkhathini ngizokwenza njani ngoba sengikulungele ukuthatha isinyathelo ukuze ngivikele isithunzi sakwaGasa kanjalo nesithunzi sami uqobo. Umkami uthembele kimi kakhulu. UMagqubu, savumelana ndodana sobabili ukuthi singaphinde sixoxe ngale ndaba. Mina ngisabambe elentulo. Umqapheli, ayidle izishiyele emkhathini, sivule abakaki, akhale, sivale abakaki. Ukuthi nje yonke lento iyinkinga kimi. Ngiyaqiniseka ukuthi naye ubaba ubengeke alindele ukuthi lento ingasheshe ingene engqondweni yami. UMagqubu, ngiyalwamukela uxolo lwakho ndodana, kodwa ngiyacabanga ukuthi kwakuvele kuyiphutha lami ukuba ngixoxe ngawe ngalento. Impela sengicishe ngangena enkingeni enkulu kwasamina. Umqapheli, ubaba uqhilika wayekuthumile ukuba ungitshele. Manje wenze iphutha kanjani? UMagqubu, uqhilika wangithuma ukuba ngikunike ibhokisi. Akangithumanga ukuba, oh Lord, ukuthi sixoxe nawe ngokuphakathi ebhokisini. Umqapheli, pho mina kanti
Xolo kuleyo ndawo. Bengizoyazi kanjani yonke lento ukuba ubungakhulumanga nami? Umaqhubu. Uyihlo ubehlakaniphile ndodana. Ubefana nje nawe ndodana. Umqapheli. Uqonde ukuthini? Umaqhubu. Ngiyacabanga ukuthi khona indlela obuzokwazi ngayo. Leliya bhokisi bekufanele likutshele yonke into. Umqapheli. Manje nakhu-ke kalingitshelanga yonke into. Umaqhubu. Uzikhiphe zonke izinto eziphakathi? Umqapheli. Usho ugebhezi angibanga naso isibindi sokulunyakazisa. Umaqhubu. Kayikho-ke nami ndodana into engingakusiza ngayo. Ungeza nje kimina uma uzofuna izeluleko zamabhizinisi. Le bhokisi yona kangisafuni ukuyikhuluma, icishe yangifaka emanyaleni. Umqapheli. Uma ucabanga mkhathini, kungani ubaba enginikele leya bhokisi? Umaqhubu. Kangazi mfana wami. Umqapheli. Usuyangilahla baba? Umaqhubu. Cha ndodana, isifiso sikayihlo ngukuthi ube yindoda, ukwazi ukuzimela. Kufanele uqine ube nesibindi. Mina nje into engingayisho ngukuthi kufanele ubuyele ebhokisini lakho ulibheke kahle. Lifanele ukukuxoxela ukuthi kufanele wenzeni. Umqapheli. Sivule abakaki, aphefumule kakhulu, sivale abakaki. Ngililahlile. Umaqhubu. Ini? Umqapheli. Bengingaqondile ngokuthi nje bengididekile. Umaqhubu. Sivule abakaki, ahleke, sivale abakaki. Ngiyakubona mfana wami ukuthi useyingane kakhulu, kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga uzokhula ube yindoda. Ngelinye ilanga uzofunda ukuthi akudlalelwa ezitsheni ezifayo. Umqapheli. Sivule abakaki. Uyakhala. Sivale abakaki. Ngenze njani baba? Umaqhubu. Yenza lokho okutshelwa yibhokisi. Yaphela lapha isigcawu sokuqala esitholakala enkundleni yesibili. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ngizobhala isihloko esithi Udweshu, ngeqe umugqa, ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Udweshu. Ukungqubuzana, ukuxabana, ukungaboni ngaso linye, ukuhilizisana phakathi kwabadlali ababili noma ngaphezulu. Udweshu. Ukungqubuzana, ukuhilana, ukungaboni ngaso linye phakathi komlingiswa noma umdlali oyedwa nonembeza wakhe, nemicabango yakhe noma nemizwa yakhe. Yingakho nje sinezinhlobo ezimbili. Sinodweshu lwangaphandle. Lolo dweshu lolo siyalubona ngoba umbhali ulethula ngenkulumo mpendulwano phakathi kwalabo badlali abaxabanayo. Siphinde sibe nodweshu lwangaphakathi. Asiluboni, kodwa umbhali ulwethula ngenkulumo kayedwana. Bese esebenzisa namanye amagama ukuze kwakheke isithombe sokuthi lo mdlali okhuluma manje usenkingeni. Ngizothi ngaqeda ukwenze njalo mfundi, nawe mlingani, bese ngeqa umugqa, ngibhale igama elithi umzimba ngosonhlamvukazi. Sihlokwana sami sokuqala sizothi udweshu lwangaphandle. Lubona ngenkathi umshumayeli Hlongwane eshabasheka, esukuma, ehlala phansi, angaqedi.
silubone ngenkulumo-mpendulwano phakathi kwakhe uHlongwane nomfundisi. uHlongwane asebenzisa amagama angamahle kahle athi umthakathi usendlini, inja isendlini. Kuzumhlola umfundisi ukuthi okokuqala lo mngcwabo ngowezicukuthwane. Ukuqaba abulungile abudingekile kulo mngcwabo. Okwesibili, akanaso isiqiniseko salento ayishoyo. Makungathiwa mkhiphe manje uzovele ahluleke, athi umbhali uthi lileke nje. Yaqhubeka uHlongwane ukhuluma ngezwe eliphezulu. Yilokho okwenza ukuthi umfundisi aphendule ngolaka, avele ayivale le ndaba, ngoba ukube akayivalile noma singazi, kodwa ngokucabanga kwami bekuzobheduka udlame. Sibona udweshu lwangaphandle. Umbhali ulwethula ngenkulumo-mpendulwano phakathi kukamqapheli nokhosi. Kubangwa indaba yebhokisi. Ukhosi ufuna ukuthi axoxelwe ngayo kabanzi. Umqapheli akafuni. Uphendula ukhosi ngolaka, aphinde avale isicabha ngesankanhlu aphume. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngenkulumo-mpendulwano phakathi kukamqapheli nomagqubu, ngenkathi umqapheli ebala izindleko zomonakalo owenzeke ebhodlela sitolo. Okokuqala, umqapheli uxosha ubaba umagqubu. Okwesibili, umtshela ukuthi akasafuni nje ukusondela eduzane naye. Okwesithathu, usebenzisa amagama ebesingawalindele, kodwa-ke phela vele uthukuthele. Uthi, uyasangana yini wena baba? Okwesine, uthi, uyisilima baba. Okwesihlanu, ubiza ibhokisi ngento. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukuchaza. Amanye amabhizinisi ashiyelwe wona akawabizi ngento, akashongo ukuthi ebhusha yinto, akashongo ukuthi ebhodlela sitolo yinto. Kodwa-ke manje leli bhokisi uselibiza ngento, ibhokisi elenze ukuthi kube nengcebo kwagasa. I find that very ironic. Balingani bami nani bafundi, ngenkathi ukhosi nomqapheli bese-Hilton e-Crossways Hotel, bebengalwi, bebebonisana, yize ukhosi agcina ngokukhala. Lokho kuyisimo senhlalo, akulona udweshu. Yize kwenzeka ukuthi isimo senhlalo sigcine sifaka phakathi nodweshu. Ngizokweqa umugqa ngibhale isihlokwana esithi udweshu lwangaphakathi. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kayedwana. Usivezela umqapheli ecabanga ngenkathi besemathuneni eMountain Rise eMgungundlovu noma ePietermaritzburg. Umqapheli uvela njengomuntu okhathazekile ngoba eshonelwe nguyise, kanti umshiye noxhaxha lwamabhizinisi okufanele ukuba manje awasingathe, awanakekele. Uyazi ukuthi umsebenzi omhlalele mkhulu kakhulu ngoba kunethenda futhi esanda kutholwa nguyise uQhelika yokwakha inkundla yebhola ka-2010 eThekwini. Zonke lezo zinto lezo zisemahlombe akhe manje. Umbhali usethulela udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kayedwana, ngenkathi umqapheli ekhuluma yedwa kwamagqubu ebhekene ngqo nebhokisi. Uzwa uvalo lumuthi thwansu
lumuthi heqe ngoba engazi ukuthi leli bhokisi liquketheni. Okunye akwesabayo yizulu leli eliduma kakhulu, lithe lisuka lapho laduma umbane wamshaya esandleni, wadedela ibhokisi layokuwa laphayana. Uyabona ukuthi ucishe wafa, yikho nje aze asho athi uyazi cishe nje ngafa, kwale kancane ngeke. Sengathi leli bhokisi linomkhuba phakathi. Ligcine livulekile, kwaphuma igundane linqasha. Wathuka umqapheli, wamemeza wathi maye. Kuthe kusenjalo wabona ukhakhayi. Lokho kumenza akhulume yedwa futhi aphimisele ngoba usemangele manje ukuthi kanti uyise kade ethakatha, manje usefuna ukuthakatha naye eyingane yakhe. Umbhali usethulela udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kayedwana, ngenkathi umqapheli ekhuluma yedwa esentabeni kwaNceda Omhlophe, eweni noma eduze kweliwa lakwaMajuluka. Umbhali usebenzise isu lokubikezela ngamagama athi kunomoya omkhulu. Leli lisu libikezela ukuthi kukhulu okuzayo, kusina kuyamjeqeza umqapheli. Ukhathazekile kumqapheli ukuthi izinto ziyambhedela, amabhizinisi aseyawohloka. Siyazi nathi sonke kuqalephi. Kuqale ngokusha kwemoto iyehwa, kwagqekezwa ebhodlela stolo, esupermarket abantu abasafuni ukuya kahle. Yingakho nje esezolahla leli bhokisi ngoba ecabanga ukuthi yilona elimlethela amashwa. Uthenede qeda ukulintshinga, kwangena ucingo olwamkhathaza manje naye kakhulu kunakuqala ngoba uselahlekelwa yithenda enkulu yokwakha inkundla yebhola ka-2010 eThekwini. Le thenda ibizomngenisela imali enkulu. Ukhathazwa ukuthi phela uzoba ngundabamlonyeni manje komabonakude nasemaphephandabeni. Uze athi kwaze kwalukhuni, yilapho athatha khona isinqumo sokuba uzonyamalala. Balingani bami nani bafundi, ngenxa yokuthi yila sigcine khona ukufunda, akukho kunye engingakusho-ke manje. I-essay yami izophelela lapho, bese ngeqa umugqa ngibhale igama ngoSonhlamvukazi elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi, ngakho-ke umfundi makaziphethele le-essay. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.